Zulu uyamazi uZulu uyamazi uZulu uyamazi uZulu uyamazi uZulu uyamazi bathi undaba uyaziholela sakhe samahole. Ukuhamba kwakho mntwana akaphinda angene ushiye esikhulu isilonda kuthina. Lezi cathulo ezibanzi ubuyigqokile kazi ubani oyophinda angene kuzona ehole isizwe samaZulu ngeqiniso. Wena bekuthi abantwana bakaZulu uma ngabe bexabana bebangeqatha uthathe uhlukanise phakathi ubanelise bonke mese ubahlalisa phansi ubatshene iqiniso ukuthi ubani okuyena yena umele hlale ehlaleni sobukhosi. Ukuhamba kwakho mntwana kaphinda angene kushiye esikhulu isilonda kuthina. Lezi cathulo ezibanzi obuyigqokile kazubani oyophinde angene kuzona ehole isizwe sakaZulu ngeqiniso. Wena wakhanda inkatha ngenhloso yokuthi uthwale isizwe semnyama usikhiphe osizini esibhekene nalo. Ukuhamba kwakho umntwana kaphinda ngene ushiye esikhulu isilonda kuthina. Lezi cathulo ezibanzi ubuyigqokile kazi ubani oyophinde angene kuzona. Ngithi dudu ezihlobeni, abangani, yimndeni kanye naseqembini owasungula lenkatha. Wena ubufana nezihlangu zesilo lapho siphambuka ubusibuyisa endleleni, wena ubufana nesibani lapho sidunguze ebumnyameni, wena ubusikhanyisela usinike amasu okubhekana nezimpi njengomuntu omdala. Ukuhamba kwakho-ke mntwana kaphinde angene kufana nesilonda esingaphinde siphole kuthina. Lezi cathulo-ke obuyigqokile bezibanzi kazi ubani oyophinde angene kuzona. Ukuhamba kwakho-ke mntwana kaphinde angene kufana nesilonda esingenakuphola kuthina. Amaqaphelo agcwele inyembezi silile sikanandi silile. Eminyakeni eyedlule besiphelezela isilo samabandla, namhlanje sekuyiwena. Kazi sesiyogeza kobani uma ngabe sekuhamba abaphambili kule ndlela esihambayo. Ngithi ukuhamba kwakho mntwana kaphinde angene kuvule esikhulu isilonda kwezethu iy'nhliziyo. Kazi lezi cathulo ey'banzi ubuyigqokile ubani oyophinde angene ekuzona. Ngithi Shenge, Mnyamana, kaNqengelele, Sokalisa, umphefumulo wakho ngathi ungayithola indawo ekhaya emazulwini. Inyama yakho engathi ingakuthola ukuthobeka kulezi nhlungu ubuzizwa usaphila emhlabeni.